Umfundo nami ngowami, nangu omunye undodana owumngani wabo akade befunda nabo ngisho esikoleni owayekhona. Mhlambe dadewethu angani noma ungakubona yini ukuthi uma kungase akwazi ukuyochaza enkantolo, mhlampe kube khona olunye uphenyo olingenziwa. Yabona nje dadewethu, ungivusela amanxeba, angakagezeki ngoba angezwa lutho ngisho emaphoyiseni ukuthi kwakwenze njani. Ngiyanibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Elami igama nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumngwenya Savukazi Mvuleni. Ngiyintokazi ezaMamkhize. Kahle kahle ngumamsebenzi, nguMrs Ndlela. Okay. Ngiyabonga. Happy Women's Day. Ngiyabonga. Khona something ngaphakathi. Okay. Hey! Ay! Konje bengisatheni? Yabona-ke nje, ngithola ivazi la engakhona, kodwa ivazi yala iyona le, uClover. Angazi noma niyayazi inkampani yobisi. Lihlala la. Bafethu ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu Mr Ndlela. Thank you so much. Hey bafethu. Ngiyathemba njalo niyabona nani bafethu lapha emakhaya ukuthi yazijajisa izinto ezincane kanjani ezincane. Ngifisa ukuthi nje Happy Women's Day kubona wonke umuntu wesifazane okutshengisile ubufazane bakhe, kakhulukazi kulaba abazele ekukhuliseni kwabo kahle ingane zabo, abaqhubeka kanjalo. Nani izingane, khumbulani Nkosi yami ukuthi nizelwe phela. Nani bafethu enishadeliwe nacacelwa, bafethu khumbulani ukuthi nicaceliwe, ningakhunjuzwa njalo. Uthole ukuthi usukhohliwe kodwa wena wasukela umuntu wathi akakushadi, wahamba womlobola usukhohliwe wena ukuthi usushadiwe, wena usukhohliwe. Asenze kanjalo bafethu, siphatheleni kahle. Happy Women's Day kubona bonke abantu besifazane abafethu. Ngiyanithanda kakhulu mina nje kuba August nje, tshengisa uthando noma kumama wakho, noma kudadewenu, noma kunkosikazi wakho. Sake lapha kwaSwayimani sibiziwe umama noMpumelelo Ntuli. Yes, if angiqamba umama noMpumelelo ukhala nje bafethu ngento eyenzeka ebuhlungu kwingane kasisi wakhe azalwa naye endlini. So asike simuze nje sixoxa sonke isitori sizwe ukuthi kwenzakalani. Sabona ma kunjani? Ngiyaphila dadewethu, unjani? Ngiyaphila nami, mina nguMamtolo Ngandlela. Ngicela ukwazi and ngicela uphinde ungilandise ungitshele nje ukuthi kwenzekani into yakuphatha kabuhlungu kangakanani njengoba uzukhetha uzufinyelele ekuthenini ubhalela mina kusho ethi inkinga zomndeni. Igama lami dadewethu nguNompumelelo ngwakaNtuli, ngisuka kwaSwayimani. Yebo. Hey dadewethu, angikho right kakhulu. Dadewethu sike savelelwa isimo lapha ekhaya. Iy'ngane zethu nodadewethu kahle kahle eyami indala kunale kadadewethu. Usho ukuthi nje ziyathanda nje ubumnandi kahle kahle iy'ngane ey'thanda ey'zwanayo, ey'thanda ukuthi noma beze izinto mhlampe zihambe kanye kanye. So kakhulukazi ke lo owami unemoto. So uyathanda ukuthi nje mayekuthiwa noma amaphathi noma ngabe yini ahambe nalo kadadewethu nje bayokwenza lento abayenzayo. Usho ukuthi ke bake bahlela ukuhamba bayolwandle ngomgqibelo thizeni. So mabehamba olwandle usho ukuthi kwaba khona inkinga eyabavelela khona olwandle. Umfana wami ngoba mina ngabona wabuya ekseni nje intatha, futhi mayibuya ekseni mase ngiyabuza ukuthi uphi umfundo lo kadadewethu ngoba ngiyambona phela ufika yedwa kodwa bahambe kanye kanye. Hayi athi mina yazi manje ngitshela ukuthi ngizomfica la ekhaya. Hawu ayisiqale sibe nokuthuka sithi hayibo, yabona njengamanje sekuze kuyasa manje. Pho ungamshiya kanjani yabona olwandle, yabo singakayitsheli mhlawumbe ukuthi khona ingabe khona inkinga esimehlelo yabo. Athi ma ukuthi besiphuza lapha nami ngisuke ngiyitshela ukuthi hayi vele umuntu engizomfica esebuyile la ekhaya yabona. Hayi kuze kube kuyasa, hayi kuzobe siyahlangana nodadewethu. Hayi ngeke athi udadewethu ngeke lelo daba ake silidlulisela emaphoyiseni ngoba akathi ake silinde ukuba no 24 48 hours. Hayi na ngempela silidlulisele emaphoyiseni ukuthi hayi
iy'ngane zike zahamba izolo zihamba zithi ziyolwandle kodwa lo wami ubuye yedwa ekuseni. Into esixakayo ukuthi leyo mase ngiyambuza umfana wami Junior bekwenzakalani lapha kade nikhona yabo sifanele ngiphela ngisizwe kahle sonke istory ukuthi kwenzakaleni uhambile laba asho ukuthi hayi masi ihambile safika sayolwandle sasuka sayohlala endaweni nje siyiphuzela sasahlangana nomunye umfowethu lesa sifunda naye ngithi yebo hayi sahlala kwamnandi nje ma kodwa kuthe isikhashana uyamazi ke umfundi ingane kadadewethu ukuthi mama esephuzile ukuthi ukuhlaza kanjani and uyakuthanda nonkulu so kuye kwaba nokuthikisana nabanye abafana kuleso sikhathi ma ngithemba ngihlatha ngisiphethe isibhamu sami lesisemthethweni so bathe bengibona kusho ukuthi baba nokusaba yabo shuthi sanganaka nasayitshela ukuthi hayi lento le isidluli ayisaqhubeka nokuphuza kwamnandi kanjalo emva kwalokho ulontuzane umfundo mase ethi usayochama futhi eze kumina azongitshela ukuthi mina ikhuleka bafa isiqhubeka futhi siphuze nginganaki nami isikhathi ma ukuthi ayibonanga umfundo engasabuyi hayi kulokuqhubekile ayibo ngizama ukuphuma ngimcinge ngaphandle ngicinga ukuthi ayibo ngeke ngimbona ayingitshe ukuthi mhlawumbe usedake mhlawumbe wa requesta wabuyela endlini yabona ngoba ngiyamazi mesedake vele makuthi unjani hayi mangisi ngiyafika nje mase ngifika manje kuseni ngiyathola ukuthi nala endlini akabuyile so ma angazi ukuthi kwenzakaleni into engicabangayo ma ngifisa ngathi singahambe solibike emaphoyiseni ludaba hayi nangempela ngibe sengitshela udadewethu ukuthi hayi asivukele emaphoyiseni masifike emaphoyiseni ayilibe khona ke uphenyo ngicabanga ukuthi utholakala emva kosuku lesihlanu mayitholakala lapho kusho ukuthi mayihlolwa odokotela utholakala ukuthi ushayiwe ngoba nje khona nento abengathi bamshaye khona la ekhanda okube kuyingozi nokukinywa okukhombisa ukuthi bebezama ukuthi bayambulala so mabeqeda lapho base bemgqiba ngesihlabathi manje okungiphethe kabuhlungu kakhulu dadewethu ukuthi udadewethu indlela ayiyona ngendlela ethi sizona ngayo sekuvele kwaphela konke ukuzwana kunokuthi yena indodana yami iyona kusho ukuthi eyathatha indodana yami eyathatha indodana yakhe ihamba eyombulala olwandle so kuyimanje ngikhuluma dadewethu indodana yami iboshelwe ukuthi ibulale umfowabo and dadewethu angikwazi ngisho ukulala ngiyafisa ukuthi ngikwazi ukuthi lolu daba selixoxe nodadewethu akafuni nje ukukhuluma nami endlini ngikhuluma nje ingakho siphambana endlini kuthulakele ingakho sengithi akeke ngize ngibhalele laba baka TV ukuthi kuba yibona lapha abazokwazi ukungisiza mhlambe bakwazi ukungikhulumisa nodadewethu ukuthi ake sizame ukuthola ubufakazi ngoba kahle njengoba echaza indodana wami ukuthi wayekhona nabanye abangani ababekhona mhlambe bengasichaza istory namaphoyisa ngoba nginokukholela ukuthi amaphoyisa awahluleki bangakwazi ukuthi bayigubhe indaba baze bayithole mhlawumbe nodadewethu ngoba sisele sibabili manje uma engasazozwana nami usho ukuthi kuphelile ngathi nami ngibhlungu ngokuhamba kwendodana yakhe ngoba indodana yakhe iyafana neyami indodana so okwenzekile kwakuyingane zihambile asazi ukuthi egcineni kwagcina kwenzakalani yilokho obengifisa ukuthi sikwazi ukuthola ukuthi kwenzakalani bese siyakwazi ukuthola ukuthi nodadewethu sikwazi ukuthi sibuye sixolelane. Ngithinteneke nobhuti lo omshoyo ukuthi wayekhona ngalela ilanga lesigameko ukhona so ngicela umlando nje kancane sikwazi ukukhulumisana naye mhlawumbe uzosichazela ukuthi yinenye mhlawumbe ayikhumbulayo ngenze ukuthi wayebona mhlawumbe engakadluleli kakhulu ophuzweni ongenze ukuthi usayikhumbula ngicela sithandele bhuti engijabulelayo nje ukuthi ukhona ufakazi asike simuze ukuthi ufakazi uzothini. Sabona bhuti kunjani? Sawubona sisi wami njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila sisi wami. Ngicela ukwazi ukuthi ubhuti wakabani msuka kuphi? Igama nguSiphesihle ngidumile kaPantsuli elokushini. Ngihlala kaMashu kaB. Mashu B. Yes. Alright, uma ngicabanga ukuthi na kanjani uyamazi? Ngimjwayele kakhulu mama, ngijwayele kakhulu. Okay, kanjani? Nazana kanjani? Ngazi ngahlahle umuntu engijwayele naye ingane ayizalayo. Okay. Yes, yona umuntu engathi nje sikhule sifunda sonke siyabangani. Oh, okay. Yes, nje isifunda sonke. Uma mfethu akekho right lana. Ingakho sicela ukuthi usondele akekho right nje akekho happy. Ngesimo engicabanga ukuthi nawe uyasazi eseke senzeka kunjalo. Yes. So ngicela umnikeze ithuba lakho isikhathi sakho umuze ukuthi yini lakhala ngayo kangako la kudinga khona usizo lakho ngiyacela abantu ufake isandla. Hayi akunankinga sisi. Ukuze uma izogcina ibe right. Ngiyakunankinga uzokwenza njalo. Nangu bhuti ngicela umbeke odabeni. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uphumelele ngani yami. Yebo ma. Kahle yazi ngiyafisa ukuthi
kuye kube khona ubufakazi obuzovela mayelana noJuna njengoba naninaye ngalola suku kuze kudlule ingane kadadewethu. Udadewethu njengoba kuyimanje singabhekani emehlweni unokuthi yena uJuna ngenxa ukuthi uyena onemoto uyena futhi wahamba nengane yami futhi mdala kusho ukuthi uyena unesandla ekubulaleni ingane mangizwa ngoba ngiye ngathi ukumvakashela uJuna lapha ejele. uJuna uthi ukhona umngani wakhe usho wena owayekhona nangalelanga naye akekho happy ngoba shuthi ubufakazi nawe ungakwazi ukuthi ufakaze lapha enkantolo ukuthi ayi kahle kahle yini eyenzeke owayibona eyenzeka ngoba uyasho ukuthi naze nahamba naye umcingo ngoba namgcine yochama mhlawumbe mangase ukwazi ukuchazeleleke inkantolo ukuze nodadewethu ezokwazi ukubona ukuthi indodana yami yayingeke izikwazi ukuba nesandla sokuthi ibulale indodana yakhe. Yilokho bengifisa ukuthi mhlawumbe mawungase kwenzeke sikwazi ukuthola ithuba ukuthi siphinde enkantolo kube iyona ezohamba iliphenye leli cala leli ukwazi ukuthi ukwazi ukukhuluma nodadewethu khona ezokwazi ukugezeka ngaphakathi ngoba ngiyabona ukuthi akasoze angixolela uma kuukuthi leli aliphumi leli qiniso ukuthi kwenzakalani kahle kahle nowakubona mhlawumbe mawungakuveza njengoba kunjalo enkantolo mhlawumbe indodana yami ingakwazi ukuthi ikwazi ukuphuma ejele. Hayi ngizwa kahle ma kusho ukuthi lana kona ngathi nje ngaqala ngokuthi ngibhlungu kona ngesimo esenzeka ngoba namhlanje ngisayibuza imibuzo nami ukuthi lokho kwenzeka kanjani futhi ukuthi kuze kugcine sekholeleke ekutheni kuze kugcine sekukhona abantu ababoshwayo ekutheni na umthetho ungalandelanga into ephelele kodwa ke ukutholakala usekhona umuntu osethulakala useyaboshwa kuloko ngoba engikukhumbulayo mina kwathi kuwumhla ka-30 besisolwandle and besijabule bekuyi weekend usuku lakhona kusho ukuthi ngokuthi sivele bekade sikhula ndawonye safunda ndawonye futhi nabafowethu kwase kuba khona ukuxhumana futhi sixhumana kwezinye futhi indawo saxhumana kuzona zabo ubumnandi sase siplana ngolunye usuku ukuthi sizohamba just nje ukuthi sikhumbule ama memories ukuthi sisakhula nje sikhumbulele indaba zakudala before uyabo. So kuhlangana kwethu sesihlangana sesisolwandle sesiarrangeile yonke into sihamba ngendlela ukuthi siwase sesihleli sesizojabula kwaqhubeka nje usuku kwabamnandi sindawonye siphuzela nje nokubuka ukuthi umfowethu omunye wayesethenga imoto yena ingane kadadewini yasethenga imoto nokubungaza nje phela manje sakhula niseyingane nibe nazo izifiso ehlukahlukene ningabi na kucanga ukuthi ngagcina sen end up ngempela seyifezikile izazo siyixoxela ngezinto ezikanjalo. So ukuhambeni kwesikhathi ngoba sasihlalele sikhona lapho ngakhona lapha eBlue Lagoon siphuzela kumnandi kujatshulwe kungekho futhi okutshengisayo ukuthi mhlambe kwakuzoba khona into engahle mhlawumbe kuhambe kushintshe kumoya othile phasi kwabafundi mhlawumbe ake ezinye izinto ungayitsheli ukuthi khona engicane kuhambe kwenzeke ukuthi kube nesigameko esithile singagcine sesinishaqisa nonke kade nihlelile. So ukuhlala kwethu ke nabafowethu engikukhumbulayo mina umfowethu wahamba nje kusho ukuthi ukuhamba kwakhe uma ehamba uhamba umuntu ngaphela isolwandle phela naye umfana uyashela yabo nje nokungana futhi masuphuzileke kuyenzeka ukuthi mhlawumbe uyabuka ukuthi abantu besifazane abantu mhlawumbe abahle isinye isikhathi ugcina usufuna ukuthatheka ngalo uthatheka ngaye kwaba into kanjalo. So into ezokwenzeka umfowethu uma sithi sibuka ukuhamba isikhathi hawo umfowethu nange engaqhamuki uma engaqhamuki umfowethu sigcine sesisibuzana ukuthi hawo ngavela uphume la usuke la kuthina kuumuntu obengekho ukuthi mhlawumbe besetshengisa ukuthi besedayo ngalo hlobo ukuthi angeke sakwazi ukuthi uphinde futhi abuye ezekuthina ube umuntu nje futhi ube umuntu futhi obengaphuza ubede kade ngathi nje bekumuntu obegade thina ekhuza thina ngokuphuza kakhulu ngokubuka isimo sokuthi ekugcineni sasisenenye iplan futhi sazoyisuka futhi lapho sazoyihlela sihambe sekwezinye jazi kwaba usuku lesa arrange ukuthi sizocelebrate nje sisonke. So uma engasaqhamuki yena sithuke-ke nathi ukuthi hawu nale nto engasaqhamuki hayi sihambe siyobheka uma sihamba siyobheka la ukuthi mhlawumbe la shone ngakhona simbheke yonke indawo ngoba phela kwakusekuphithizela sokwazi kwasekoqala nokuthi sokuyintambama abantu basebebuyela emakhaya abanye uma sithi siyombheka simbheke from esukela eBlue Lagoon size siyoshaya phezulu ngama usuqhubeka kwazi ushona ngase Sound Coast Casino. Uma sifika lapha nakhona hayi asimtholi yebo sixakekeke thina ukuthi hawu le nto iyekiphi. So kuhambe isikhathi ngokuthi siyabuka ukuthi hawu na umfowethu asimboni umfundi asimboni siyabuka ukuthi awu isikhathi siyahamba la ndikhathi sesizila ekhathini ukuthi mhlambe sokuya ku past 7 sizigcine sesithi hayi ngelo ludaba lolu asilizameni bafethu ukuthi sithi sukumeleni ongcono mhlambe sili report emaphoyiseni ngoba sasesibuka ukuthi lento le isithanda ukuthi ibe ngaphe kwamandla ethu
Okunye nokunye ke emveni kwaloko sesiqedile ukureport emaphoyiseni, amaphoyisa azama ukuthi afike assist asibuze imibuzo, sawachazela sonke isitori uthi no into isuke ekuthenini into vele sasiyiplanelele yona siyizile la umfowethu ngokuthi besiphuzile sesiyidlele sayitshela mhlawumbe usahambile naye usalandele mhlawumbe iskedi thizini asithandile kwazi washaya lesikhathi njengoba sesibuya sesisuka lapho sesizolo report emaphoyiseni, amaphoyisa asuka from lapho ke kwawukuthi sokuqala kusokwenziwa uphenyo ke. Ngabe sengithuka sengithola ukuthi umfowethu usetholakala enecala uJune. Yes. Lokho ke kwangishaqisa kakhulu ngobani into yenzeka sasinabo sisonke. Kwawukuthi ke gcineni ke umfundi uma esehamba uJune uma esehamba icase esenza ama trial sokutholakala ukuthi ngempela uyena umuntu engazathi unesandla ekuthenini uwenze lento le. Kwangithusa kakhulu ke nami lokho kwawukuthi ke ngaba nasi isifiso ukuthi mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi mhlawumbe ngiyokwazi ukuthi nami ngikhulume engangikwazi. Wathola ukuthi kwangazathi amaphoyisa awalithathi iside lami ngoba nami ngangifisa ukuthi ngikwazi ukuthi ngiwatshele engangikwazi. Wathola ukuthi ekugcineni ngangabe ngisalithola ke mina ithuba kodwa ngoba ngicanga ukuthi nakhona ekseni ngingalithola ithuba ezinye izinto ngeke ngiyibona ukuthi zaba nako ukwenzelela emaphoyisini ngoba amaphoyisa sometimes ezinye izinto abuye engayithathi ngendlela uma wachazela ngayo afuna ukuthi nawo asebenze ngomthetho wawo nawo afundiswe ngawo sisi wami. Mhlambe okay uthe nani nibheka no June. Yes. Nawe wawukhona. Nami ngangikhona. So wahamba yedwa wayochama nasala nodwa nini? Yes, saqhubeka thina sayiphuzela sangana. Yes. Ngoba phela khona ukuyochama kwakhe kwakuwumuntu wayevele wayekade eshila ukuthi usacanga ukuyochama kodwa futhi kwabe sokuqhamuka umuntu wesifazane ongazathi uyamthanda ngathi uyamlandela. Okay. Wahamba kanjalo. Wahamba kanjalo ke. Sanganaka ke siyabafana ke nathi sijabule ngoba akekho umunye umuntu oyengatshela ukuthi mhlawumbe ngoba la manisuke niyabafana anigadani ngalolo hlobo lithi phela nigadani mase kuthiwa kuyaliwa sokusuka impiki iyona ke into niqapheleke maniphuza le ukuthi angabikho umuntu osesusa umsindo kuphela ngoba sesiplan ukuthi sizojabula. Ayekho umuntu ayexabene naye ngaphambilini khona ngalolo suku lapho. Kuloko siswama angeke ngisho ngithi mhlawumbe ngoba ukugejana yini ngobani kwenzeka kona umfundo nje kwaba khona ngoba phela kuyaphithizela isolwandle isiphithiphithi njengoba usuku wazi nawe. So uma eqhamuka omunye umfowethu baba na ukugudlulana nomunye umfowethu futhi ukugudlulana lokho ukuthi mhlawumbe yabo like bashana ngamahlombe okunye mhlawumbe abashana ngesimabomu ukuthi mhlawumbe kwaba unganaki kusuka lapho futhi kwaba ukuthi umfowethu hayi wazehlisa waxolisa nje sangakunaka lokho ukuthi mhlawumbe ngazi kube yinto mhlawumbe ngazi iholile kutheni mhlawumbe sicabangele sekwenzeke zonke lezi igama ukuthi hawo kuke kwenzeka into efana naleyo ukuthi umfowethu kwagudlana nomfowethu lo wangana ngoba indlela naye umfowethu agudlana ngendlela futhi asibuka ngayo kodwa futhi ekugcineni sakubuka uxolisa kwakhe ukuthi umuntu uma exolisa is not easy ukuthi uzoluka umnaka umlandela if uma sese umuntu uyaxolisa uyiwehlika usuke seqedile. So kodwa indlela naye umfowethu laba begudlulene sayibuka ukuthi kodwa sangoba sasale sabuye sayixoxa ukuthi hawu le ndoda le ixolisile kodwa manje indlela esibuka ngayo ekugcineni sangazi ukuthi kwenzakala ini kuyena umfowethu lo mfowethu lo ababegudlana naye umfowethu lana asimazi mina ngingathi mina ngokwami angimazi ngingazika abafowethu ngoba phela njengoba sesihlangana sisendaweni yokujabula izindlela zethu sibe sihambe asazani ukuthi bahlangana nobani kanjani kwenzakalana ngoba nami ngihlala la kwela sengihlala khona nabahlala sebehlala khona. Useke wamvakashela kodwa ejele ubhuti? Umfowethu ngeke ngamvakashela umfowethu kangangokuthi impela uyakhala and uyasho ukuthi amathemba akhe alele kumina ekuthenini ngingaba ufakazi kodwa manje ngisimo sokuthi nami ngiyafisa ukuthi ngibe ufakazi kulento aphume kulento angene kuyona ngoba nami angifuni uqamba manje inhliziyo yami ibhlungu. So mawucabanga njengoba ubhuti sesimlandile mhlambe udadewenu angakwazi yini ukuthi at least ke anikeze elinye ithuba lokuthi ke kuzanye uphinde ubhekwe kabusho because nangu phela ubhuti uyachaza ukuthi kwenzakalani ngaloladlanga noma akasafuni ukuzwa lutho ngoba mhlambe nesilonda sokuthi vele umntwana wakhe angeke asavuka vele. Ingakho ke into ekuyiyona engenza ukuthi ngize ngithathe isinqumo sokuthi ngibhale khona ngizokwazi ukuthola abanye abantu abaseceleni ngoba mina makuyimina engingathi mhlawumbe ngikhuluma naye hayi bengeke kuze kulunge. So ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe angazama ukwehla noma kungeke azakwazi ukuphola manje kodwa ngoba nami ngiyafuna ukuthi kutholakale vele isiqiniseko egcineni.
Okay, kulungile. Ithi ngicela ukuthi ungisondezele yena khona sizokwazi ukuthi siqhubele phambili ney'ngxoxo zethu. Yeah. Ngiyacela. Shame, yazi umama uma uthi uyamlalela kahle unesilonda sokuthi ingane yakhe ishona nje bikade ephume nengane kadadewabo. Lokho emqondweni wakhe ikona kumbulala kakhulu. But mina ngithi ukufa kufika noma bakuthiwa yini. And the time kade ngisakhuluma nomama noMpumelelo uchazile ukuthi bazwana labo bhuti labo. So yini mhlambe engemuva engadala ukuthi aze akhethe ukubulala umfowabo noma akhethe ukubulalisa umfowabo. Abantu bezwana bethandana bengabandawonye. And mawuthi uyalalela kahle usenemoto lo kaMama noMpumelelo. Unemoto okusho ukuthi kuyayeka phambili. So mhlambe besingacabanga ukuthi uyamonazela mhlambe ingakho embulalisile. But ungamonazela kanjani umuntu ongekho ezingeni lakho? Umonazela kanjani umuntu onemoto? Ungamonazela kanjani umuntu ongenayo imoto wena unemoto? Akuhlangani. So na kanjani nje I think ubuhlungu benhliziyo nje uma kaMfundo obusenhlizweni yakhe not ngoba nakho ukuthi uyafisa ukucabanga noma uyafisa ukusho ngokugcwala umlomo ukuthi ingane yakhe ngabe yabulawa ingane kadadewabo. Angazi asike sicheckeni nizothini. Sawubona mama kunjani? Ngiyaphila sisunjani? Ngiyaphila nami. Mina ngumamtolo ngandlela ngicela ukukwazi. Ngungcamo wakaMathobela mina. Oh okay. Mhlambe uyabona ukuthi njengamanje sihleli kanjani isihlelo seswakho nobani omunye. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngabe khona ukuvuka emqondweni wakho ukuthi sizokhuluma ngani. Kukhona yebo Kukhona. yebo. Ngiyaxolisa ukuthi ngikubuyisele emuva okungenze ukuthi mhlambe ubusuzamile ukuphola and ubusuzamile ukuthi angabe kusakhulunywa ngalento and then thina jikijiki sesikubuyisele emuva. Ngiyacela nje usamukele kahle sikwazi ukuthi siqhubeke nenkulumo. Asihlosile ukuthi sivuse ilonda eyibhibhayo. But ngesimanga sokuthi udadewenu ubhalele kwishow ethi inkinga zomndeni akekho right and ngeke azabe right kungakafinyelele ekuthenini kuxazululeke yonke into. Uzoba right mase nawe u-right naye abe right. So achazile kumina kungokudlula emhlabeni kwendodana yakho. Yebo. And wachaza ukuthi akumphathanga kahle lokho ngoba indodana yakho kusayindodana yakhe naye. Wachaza futhi ukuthi akaphatheka kabuhlungu ngokuboshwa komntwana wakhe because akagculisekile kahle hle indlela avalelwe ngayo. So wasekhetha ukuthi okungcono akalande umuntu owayekhona ngosuku lwesigameko ukuze ezochaza nje kahle kabanzi ukuthi kanti kwenzakalani kanje. Mhlambe kwayilokho kuzokwazi ukusiza kufaka isandla nakho ekuthenini kuzogcina sekuxazululekile. So angifuni kube ngazi ukuthi ngiyabafunza lokho engikushoyo. Ngifisa sibuyele emuva siqale phansi bazikhulumele bobawu2. Kodwa into engiyibizelwe mina la ekhaya iyona leyo ndaba leyo. So ma ngiyacela umqale nje eqale kuthiwa vele sonke story yasazi ngi-understand but umchazele isizathu sakho sokuthi uzubhalele kwishow ethi inkinga zomndeni. Dadewethu ngiqale ngokuxolisa nje ukuthi ngize sengikubizela amakhamera. Dadewethu kahle ukubuka isimo engisibonayo phakathi kwami nawe ekhaya and nobuhlungu nami dadewethu ngubhlungu ukuthi kudlule umfundo kanje. And nomfana wami futhi kunjalo usejele and dadewethu akekho olazi iqiniso ukuthi kahle kwenzakaleni. Dadewethu ngize ngathi angibhalele la ngesimo sokuthi ngiyafisa dadewethu ukuthi ngoba kade ngimvakashela uJune ejele uyangitshela ukuthi ukhona omunye wabangani ababe naye olwandle. So ongakwazi ukuthi abe ufakazi enkantolo lalolu daba lokuthi agcine umfundo agcine eseshona lapho olwandle. So njengoba sekugcina sekuze kuboshwa yena indodana yami. Dadewethu bengifisa ukuthi mhlambe angazi ungakwazi yini ukuthi masingakwazi liqale phansi lelicala ngoba nangu uyavuma umfowethu uthi wayekhona uyachaza naye nakubona nokwenzeka uthi angakwazi ukuyichazela inkantolo khona kuzokwazi ukuthi nathi sithola ukugezeka ukuthi kahle yini eyenzeka dadewethu
bese uyakwazi ukuthi uthole ukuthi ungixolele siphinde futhi sibe umndeni njengasekuqaleni. Ngiyakuzwa dadewethu. Usungibizela amakhamera. Pheka obuhlungu wangiziswa wabona ingane yakho. Yebo dadewethu ngiyazi. uJona wakho wabuya yena engenamyucu. Ehambe naye emdala. Owami esafunda umntwana. Kodwa atholakala ukuthi usephangalele. Ubona ukuthi kungiphatha kahle lokho. Njoba usungibizela namakhamera namanje. Noma mhlambe nabo bathengile bonke laba bantu. Cha dadewethu akunjalo dadewethu. Bengifisa kahle ukuthi sikwazi ukuyikhuluma ngoba ngiyabona ukuthi masikhuluma so2 asizwani. Lalela dadewethu. uJuna ngimbone abenza ubulungiso. uJuna mdala kunomfundo. Uyabuya yena. Yami ingane ayibuyi. Kona kwakwenze njani? Wekelephi? Dadewethu yebo ngiyakuzwa. Kodwa dadewethu okokwami ebengisengikucela ngoba nami ngiyafisa ukuthi ngigezeke inhliziyo. Umfundo nami ngowami nangu omunye undodana omngane wabo akade befunda nabo ngisho esikoleni. Owayekhona mhlambe dadewethu angani noma ungakubona yini ukuthi uma kungase akwazi ukuyochaza enkantolo mhlambe kube khona olunye uphenyo olingenziwa. Yabona nje dadewethu ungivusela amanxeba. Angakagezeki ngoba angezwe lutho ngisho emaphoyiseni ukuthi wakwenze njani. Mhlambe bafo ngicela ungenelele bandla please. Ke umchazele nje uma ngoba wawukhona wena ngalo lasuku. Engakusho mina uMakamfundo umfundo kona ngaba buhlungu nami kangakuthi namhlanje ngisebhlungu ngayo Makamfundo kufanele ukwazi lokho Makamfundo ilokho yakona niwumndeni nami kungiphatha kabuthi kuze kugcine sokholele ekuthenini kube khona lezi ngqushuqushu ezenzakala ukuthi ngigcineni ngezwani ekubeni kugcineni ngempela iqiniso lingakaqhamuki ukuthi umfundo kahlahle okwenza ukuthi kudaleke ukuthi kugcine endlule emhlabeni ukuthi yini nami ngaba buhlungu engicabangayo nengikufisa ukuthi kwenzeke wona ubulungiswa ekugcineni. Engingakusho Makamfundo mina umfundo njengoba ke ngachaza ukuthi umfundo sasisonke sijabule njengoba ngathi igenge nje sikhule sonke safunda sonke ndawonye. Ekugcineni mase sijabulele sokwenza ngalesi senze esenzeka nami angizange ngibe right. Kodwa ekugcineni engikwaziyo ngiyafisa ukuthi nami ngibe sesayidini leni nobabili ngokuthi ngiyafisa ukuthi ngiyoba ufakazi. Ukuthi ngikwazi ukuthi ngisho engikwaziyo ngoba ngempela ekugcineni uJuna kahle nami ngisafa kuthenini ngempela sasinaye ngalolu suku. Ngona ngiya understand ubuhlungu benhliziyo yakho nami ngingaba lesimo okusona ngempela mase kuthiwa nami yimina nami sengumzali ngizala ingane yakho. Kodwa engikwaziyo mina engakusho kunina nobabili mina ngiyafisa ukuthi kube nesixazululo ekuthenini ekugcineni ngempela kube khona ukuzwana ekuthenini kuze kufike ekuthenini nami ngikwazi ukuthi ngifaka ngoba ngazama ukuthi ngiyofakaza ngithi ngizama ukuthi ngiyofakaza enkantolo uma kuyicala lakho umfundo njalo ngihlezi ngi-attend makuyicala kaJona ngihlezi ngi-attend kodwa ukuthi ke isikhathi sokuthi ngingene mina asifiki ngingangazi ukuthi mhlawumbe kwaba into kanjani emaphoyiseni ngoba lokho okwenzeka sasisonke ma. Hey ngiyakuzwa mfana wami ngiyakuzwa bhuti. Kodwa awugculiseka angigezekile kahle emoyeni. Angigezekile kahle. Ngiphatheke kabuhlungu kabi. Ukuthi uJuna usengaze amenze kanjena umfundo. Wena usubona ukuthi ngigijima ke ungibizela amakhamera. Phekwe inyembezi engayikhalayo. Owami umphefumulo ingane yami uphumile. Dadewethu bengifuna ubona ukuthi kusemnandi namanje. Dadewethu bengizama ukuthi la kufanele sithole ukulungisekeka. Sikuthole futhi nobufakazi ngoba nami umfana wami usejele and futhi umfundo uyindodana yami futhi ukudlula kwakhe emhlabeni kwamina kungiphethe kabi. Angithi phela uJuna unezimali. Mina wami uyafunda. Ubefunda. Wena usaqhubeka usadla kamnandi nami benginamathemba ngithi umntanami uzofunda qede angondle njengoba nawe kade kondla umfundi ungcono ke wena ngoba usejele usazoqhubuya aqhubeka kondle mina wami ongasekho. Dadewethu angazi ngiyakuzwa kufanele vele kube buhlungu njengoba kusabhlungu nakumina kodwa angazi noma ubungakwamukela yini dadewethu ukuthi siphinde lolu daba silibuyisele enkantolo
simsebenzise nangu ufakazi okhona mhlawumbe kungalandela nobunye ubufakazi ngiyangivusela amanxeba babantu ababekhona. Yes. Okunye ngiye ngizwe kuthiwa olwandle kuba khona iy'ndawo ezibana namakhamera mhlawumbe bangakwazi nokuhlehlela emuva mhlawumbe kungatholakala ukuthi kahle kahle kwagcina kwenzeka kodwa ngoba nangu nofakazi sinayi bengithi ngiyacela simsebenzise ukuze sizokwazi ukugezeka sobabili. Makamfundo ukubuyela emuva nje kancane ngona engakusho ukuthi ngophela abafowethu ngoba sikhula asihambe indlela efanayo sesihlangana ekugcineni sesijabula nje sasihleli ngokujabula ngona okwenzeka lapha engaba esagcina sesinazi insolo zabo ukuthi phela abafowethu labahamba khona indlela zabo asizazi kodwa futhi noma sengeke ngisho ukuthi indlela zabo phela umunye umuntu esimuyese indlela zakhe abesethi indlela mhlambe ugqame indlela zokuthi mhlambe uyaganga mhlambe okwenzeka lapha esasikhona kwaqhamuka enye insizwa abathi ukugudlulana nayo nakhona futhi ukugudlulana nayo akuzange kube ukuthi mhlambe kuzoze kube yinto eholela ekuthenini mhlambe siyina ngoba umfowethu la egudlulane nayo wabe sephinda futhi esexolisa kuyena futhi umfowethu umfundo wase umfowethu wahamba ngoba sasikhona sigadene sisonke sabe sesinako futhi ukuthi sibe nazi insolo mhlambe lo mfowethu loya ubekane mhlambe ukuthi mhlambe uzobuka indlela azomthola ngayo ukuze mhlawumbe asebenzise lelo thuba kodwa futhi asangazi ngoba ayinaye azange sitshengise ukuthi mhlawumbe noyimpi kwakunje nathi sasesiqhathanisa sesihlangahlanganisa sesididekile ukuthi singethola yipi ianswer ekuthenini sazi ukuthi kwenzakaleni kahle kahle ngomfundo yiloko nje okwenzeka. Wabona begudlulana angithi nawe wawukhona wabona begudlulana kwangaba khona ukuhlisisana mhlawumbe ukuthi bayashayana njengoba nabona ukuthi bayashayana ngamahlombe. Yes banjalo abalwanga kwaba ukugudlulana nje ungazathi ababonanga ukuthi omunye ubona omunye ukuthi mhlawumbe uyadlula endleleni kwaba into kanjalo kodwa kubuhlungu ngani yami kubuhlungu ngani yami kufanele ngiyazulana yebo kona asizwene impela nodadewethu kufanele kepha ngiyafisa kube khona ubudlelwane kufanele kufanele nami ngicela kubanjiswane kabusha ke kuphinde kubuyelwe emuva kwakhe kubuyelwe ophenyweni kuqalwe phansi kabusha abe nethuba lokuthi abe khona fakazi ukuze yes yebo nami ngizibambisana kuyena konke nami siswami ngizimisela ukuthi lokho ngikwenze kangangokuthi ngiyafisa ukuthi kubuyelane kulesiya simo ababeyisona ngoba bawumndeni nami ngangibathatha ngokuthi nje bangakade kuabafowethu uJunior naye umfowethu kwakwabantu nje engangazi ukuthi bayifamily nami ngaba buhlungu ekutheni kufika isikhathi sokuthi umfowethu ngempela sesimfihle ngempela lingatholakalanga iqiniso kodwa bese kuba khona ukunukana ungenabo ubufazi obuphelele ngoba umfowethu namanje usatokile usehlalile impela isikhathi kangangokuthi icala lakhe liloku lihlehla lireminder kodwa enginesifiso sabo ukuthi ngelilanga iqiniso lizove ngoba nami ngimise ukuthi ngibe ufakazi kuleli cala lakhe umfowethu ukuze umfowethu athole ukuphuma nayo umama athole ukugezeka bobabili bebe nokuzwana ekugcineni bethelelana amanzi impilo iqale phansi iqhubeke njengenjwayelo. So ufila kanjani mangabe chaza ukuthi uzimisele ngokuthula ubufakazi? Hayi ingane yami ngiyathemba ukuthi ngizogezeka umoya. Okay kodwa mhlambe noma ngithiwa akwazi ukuphola ke ngokuphelele kodwa kancane yebo uzizwa kanjani udadewenu esekhuluma kanje nomfowethu ngala? Angifuni uqamba bangadadewethu ngiyabonga kakhulu and nginalo ithemba lokuthi iqiniso lizovela nodadewethu nami ngokunjalo sizokwazi ukuthi sigezeke sizokwazi ukuthi simelane nalento sobabili siyinqophe ngokubambisana. Okay mbaka lapha ekhaya nizibonela nanosiphethe ngani silana ke la sikhona njengamanje bathi ke akaqedwa kahle ngizwile nani ukuthi yini efanele kubuyele emuva iyokwenziwa so mina ngijabulela nje ukuthi willing bonke and kusazotholakala iqiniso ukuthi kwagcina kwenzekeni owaboshwa ngephutha athole nesikhathi ukuthi aphume alungise kahle izinto nomndeni wakhe. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe bese uyalike bese uyashare ngithanda kakhulu. Bye. Mbukelo wami lapha ekhaya nawe uyazi ukuthi la eNingizimu Afrika unayo imvumo yokuphinda uvule kabusha
i-case uma ngabe kuwukuthi mhlambe khona izinto ezintsha edekayo, mhlambe icala lathethwa ngendlela ongenelanga ngayo, mhlambe sekukhona ubufakazi obusha. So now that ukhona ubhuti uvelile njengofakazi and uyachaza ukuthi akaze aze alithola ithuba lokuthi afakaze. So kuhle kona lokho ukuthi bavele bavula icala kabusha kuphinde uqale phansi kubuyele emuva ukuze zonke imuntu zizoba right la nalo oboshiwe athone ithuba lokuthi angaphuma because lento eboshwele kuyacaca ukuthi yena izakhe izandla azikho lapho. So yeah, silivala lapho noma ke ngizosiguqisa lapho uhlelo lwethu lwanamhlanje. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, share ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.